Sinibingelele sinamukele eMakhaya TV. Nginibingelela uSithembiso wangobesa abamazi kakhulu ku Real TV 1. Abanye bazoze bemanga bethi hawu lensizwa lena kanti usuthuthile cha kuseyiyo ingane Real TV 1 yona le. Namhlanje size ngohlela olusha engicathi njengabantu base South Africa, njengabantu bamaZulu, njengabantu abangamabhinqa, abantu besintu siyadinga kakhulu ukuthi silwazi, sikhulume ngalo, sijule ngalo. Sinomama la ozoyichaza kabanzi, okuwumama ungowasenquthu ngokwendawo, okuwumama abaphethe amatshitshi, ngicathi ngizoyibeka kanjalo, kuyibona umama abasigadela izingane lezi ezihlolwayo. Sikubingelele, sikwamukele eMakhaya TV mama. Yebo, ngiyanemukela umama Mpele lo okhulumayo eSunrise. Umama Mpele ophethe amatshitshi asesigcimeni senkosi uNgobese eSunrise. Ngibuye ngedlule ngiqhubeke nawo maningi namatshitshi engiwaphethe. Ngiwaphethe ngisho enkosini uNtombela eSpace. Amatshitshi engihambisana nawo. Nganginokuyibuza mangibona izingane lezi ezihlolwayo zinogqoka ama uniform angafani. Ezinye igqoka kanje, ezinye igqoka kanje. Sengibuye ngiunderstand ukuthi zingama group ahlukene ziphethwe ngokuhlukana, zifuna ukuhluka nazo mase idibane zonke. Impela kunjalo. Kodwa ke manje sesishintshile kade kunjalo nami ngine-uniform yami njengoba ngunkosikazi Mpele. Kodwa manje sesishintshile sesihlangeneke njengoba silapha enquthu ngingaphansi kankosikazi Silebe okuyena usihlalo wethu osiphethe. Sengigqoka into ezifanayo manje. Sesigqoka into ezifanayo. Onke amatshitshi asenquthu. Mhlambe khona izingane ezingo 12 years ezizoyibuka le video ngoba ngicathi izovuleleka ukuthi ingabuka ingane ina 12, ingabuka umuntu futhi osemdala ona 8. Ingane isemanqika, iyakhula lengane, iyabona ezinye ingane ziyahamba amatshitshi. Ngapha iyabona ezinye ingane futhi ezishiya mhlawumbe ngo 2 years ziyakhulelwa. Ngapha bakhona abafana sebayavimba baqalile bayeshela. Ididekile lengane isabizwa ngokuthiwa isilungu bathi ama teenager. Ingene staging esiqala na kuyithola. Mhlawumbe umama engayiluleka 18 leyo ngane ethi mina ngididekile. Angiqondi ukuthi kungani fanele ngihambe amatshitshi ngihlolwe. Kanti futhi angiqondi ukuthi kungani ontanga ethi bekholelwa. Kanti futhi angithandi abafana mabelokhu bengigijimisa ngibathanda abafana. Into engingabeluleka ngayo labo sisi abancane, amatshitshi amancane. Ngiyangihlale phansi naye ngibe nesineke ngimchiphele lonke loluthando. Hlezi angalitholi naye kumzali wakhe lesikhathi umzali umephuma ehambe esikoleni angasho kumntwana ukuthi ngiyakuthanda. Mase ngize ngabhekana naye sengimhlola, ngiyamvusa ngimbeke phe kwamathanga. Ngithi akangibuke emehlweni, angibuke bese ngimtshela. Nganomntanami njengoba ungaka, ikusasa lakho lonke lisezandleni sakho. Uma eqhamuka umfana ezokutshela ukuthi uyakuthanda, akekho odlula mina, akekho odlula abafowini noma wakho nodadewini. Mabethi bayakuthanda ekhaya, bhekana nabo. Muyeke umfana lo khohlisayo ongenayo ngishi anda kodwa uzodlala ngawe ngani ngoba wena usasheshe ulutheke uyakhohliseka usemncane. Bese usiyasukuma usiyaphuma. Nomunye uzofika naye neyakhe inkingi. Ngiphinde ngimeluleke ngimgonile. Ngimnikeze lolu uthando angakwazi ukulithola kuma wakhe. Bese yaqala ukumaqonde bese ethi gogo noma ngabe kwenzakalani ngiyafisa ukuxoxela, angifisi ukuxoxela omunye umuntu. Ngani ngoba wena uyangithanda, uyakwazi ukungibheka noma ngabe ngisendaweni embi kodwa wena gogo ngani ngoba wayinikela uyakwazi ukungibheka. Ngizwa kahle. Kuqala
kudala nami ngizwa besho mhlambe umama unolwazi ngicathi oludlula mina ngalokho mina nguzwa ngixoxela nokubuka ke masifunda nokulalela izitori zakudala kwakubukeka ngathi umuntu okuyigcina ekubeni intombi uyigcinela ukuthi ethola umendo nokwakubukeka kuqala engathi ukukhulisa kwentombi kwakuthiwa khula ntombazane hamba uyowendela kwaNgobese hamba oganela kwaNgobese ngapha kwaNgobese kuthiwa khula mfana sekhaya hamba osebenza ube nomakoti isimo esishintshile manje yebo amantombazane kuyinature kwakhanda uNkulunkulu fanele kuganane kushadwana kodwa empilweni yamantombazane sikhona lento othi mina ngifuna ukukhula ngihambe ngiyozimela ngifunde ngisebenze ngibe nemali yami ngaphambi kokuba ngihambe ngiyogana kwaSibanibani mina njengomuntu omusha esenginokubona ukuthi lokho kubuye kusilimaze isimilo emantombazaneni kancane njengoba umuntu usengayibuza manje ethi ke njengoba isimpilo isaba nje akusakhulelwa kuthena intombazane ayikhulela ukuyogana umuntu engayibuza ethi kubaleke ngani ukuthi ngiqhubeke ngiyigcine ngibe intombi mfokaNgobese kubalulekile kulesi sikhathi sanamhlanje ukuthi umntwana akakhule njengalaba nje asebekhulile sinaba abantwana abano 25 abano 30 bayaphezulu intombi eseyikhulile esezazi ngobuhle nobubi azathi omunye umuxoxa naye athi ma kwenzeka iphutha kuma kwavela mina ngifotocopy kababa wami njengoba nazi insizwa seyifikile zithi ziyakuthanda angakazi ukuthanda umuntu ngani ngoba uma wawa ngami kodwa mina ubaba usayangithanda kade engangithanda angazi ukuthanda umuntu ngimileke ngiyintombi yakwethu ngifuna ukuthi ngize ngisebenze ngibona ikusasa lami liqhubeka ngiqhubeka nabazali bami kukuhle ngiyobe sengimthanda ke nengizomthanda uyozojika kimi sengishiya ukuthi ngiyamthanda kodwa bese nimitshela umthetho wamatshitshi awuhlangani ke netshitshi lami uma uyisoka lakhe ngaphandle kwami siyeza sizoqoma isiZulu sifike neintombi ezinye engamatshitshi sifike siqome senze lolo suku esilenza siphume sihambe bese yaqhubeka kumfana usezocela ubuhlobo obuhle alobole noma ngabe ke usefikile lapho seqedile ukulobola sekwesikhathi sokuthi ufuna amaring intombi yami ngeke ivani ihambele yodwa iyohamba nomunye umuntu azomgada mekhuluma sokumkhwenyana uzokhuluma kukho nomunye oseceleni bathi uqhele eduze kwabaxoxe yonke ingxoxo hayi ukuthi basithele ngani ngoba igazi lisilima uzosuka amthinte bese kuyonakala kanti bengakafuni ukuthi amthinte ngifuna ukuthi aze ayongena esegida simphelezela afika gida qeda bese yaqala ukuba ahlangane nomkhwenyana wakhe bayabuya ke abakhwenyana sebezobonga ukuthi hayi uhambe kahle ngiyabonga gogo Mbhele ngiyabonga gogo Mbhele bakhona abakwenzile lokho angaze ke ngibe nebhadi ukuthi kungenzeki into enhle yazi